King Majarini, King Majarini, King Majarini, King Majarini. Awacikoza umfana. Umfana. Hey maciko lasindi ipiki sengikhuma ngisho imthubele evuza igazi ngimpumelele. Kuyama ngihlangana nezifungo neziqalekiso zabantu ababesingeke ngibe yilutho empilweni. La izolo emgodini ngihlangane nesidumbu sesifazane othiwa yilunga ley'nkondo zami. Uthe imthokozisa lembhalo engangiyiloba emagameni. Uthi ke inkondo yami yajika mtshela emehlweni kuthiwa akhiphe isisu nembeza wamshayisa ngonembeza. Wavele waye uthe kumina hambani sibonga nobhale izinkondlo zenu ngamaphutha ethu akusasithusi lokho nikujwayele. Ukhuluma nje umntaka mgabadela iy'mbodo zamagama enkondla yami ihlele enyameni ethuneni kufa umkweledu kuphila. Uthi bese usidumbu sokugcina isidumbu sikanembeza esakhishwa ngaphakathi kuyena. Nami izolo emaphupheni ngihlomule ngendondo enxa lezimpi enzilwa ngize ngiyinqobe ngingedwa ngekho ngishayela ihlombe. Kuthiwa nginokhambo selifisa ngisho ukuzoxolisa kumina cela ushwele phahla njalo ukushona kwelanga. Le kuthiwa banokufunga ngegama lami phezu kwalo bethi mangiyibonele impumelelo engiyimisele ngayo. Kusho ukuthi ngingamvusa uLazaro ethuneni. Usiyongixolela-ke inkondo ngokuthela ngey'nyembezi. Ukuthi ngiyiphuphe kabi amaciko engibheke emehlweni. Kuthiwa siphumele nje thina imbongi simangalelwe la maphutha abantu esiloba ngawo isikondlo. Balamaqiniso siwakhuluma thina nenkondlo sibahlulele. Asaqwashile bona ngaphakathi awakaze amthola ubuthongo. Ngahlanganisa kuzange kuhlangane. Isona sinqumo esangenza ngathatha iy'nkondlo zami ngawozami. Bengisathi ngithi ngithatha imic ngithi ngigibele stage kwaqhamuka ushefeza umkwaxi bangimisa. Wathi shh King Majarini mana kanjalo. Wathi ngiyakwazi mfana nje nje uzohaya inkondlo ngowesifazane wabula wesilisa washa wacima hey hey King Majarini yena isimele kancane. Wanani kuphi nalezi inkondlo zemhlaba esifazane besibanga ngabahlali. Wathi ngithini ngalezi ingane zethu ezabula engakhulumanga. Ezasho ukukhanya kwelanga singakubonanga vele amacala engawenzanga. Wathi King Majarini ngimnika ithuba lokugcina msana ukudlala ngoba bujobe nenze lahle kangaka. Wathi ngimnika ithuba lokugcina mbani lodluza ingqondo zenu nayimbo. Mani qeda lapho nishintshe indlela enenza ngayo. Nami bingekho into engingayenza ngoba sethembisa ukungibiza okhozini. Ngivele ngaguqula inkondlo ngayibhekisa emajiteni indaba semagameni. Isukile we majita siyabahetha manje. Shesha mngani wangibambezela ngizwile kuthiwa ziyakhala namhla 2010 nase 2K. Ngizwile ngandlebe yethu obe khona ngisho uKing Majarini isidumbu esavuse malibe nenhloso yokuzolapha amanxeba abalimele. Ye mngani angiyazi into engizwayo nawe uyangazi ngiyayifela ngobhuti abacikozayo. Ngabe kudala uthando ngayicelela ngaphela umfaxo imbongi ngithatha ngisho engasho lutho. Manje uma wangitshela emehlweni wathi bazongenzelani oKing Majarini nalezi iy'nkondo zabo ezingayindawo. Yo bemaciko bengifisa ukuhamba nani semcimbini. Bengifisa ke siyobhuda ezibeni ukuthi sibone ukuthi sitholane emagameni. Inkinga ngisabela esithunzi sethu esicela phansi namaciko. Bengeyonhloso yami ukuphoxa ubamndlovu DJ Makhanya esikhonze kangaka. Ngisabela esithunzi sethu esicela phansi emcimbini nokuthiwa sibhula amazolo thina ey'mbongi. Ngithe uma ngivusa ikhanda ngahlangana nela. Ibinhle intokazi. Ibisho ngevoice yengilozi izilokucula. Uthe uzogeqa amagula ngothanda imica abadala uzokhuluma awazi angakwazi ukushayela abakwaziyo. Waqala wathatha iBhayibheli elisha wafunda. KokaMajarini chapter 4 verse 1. Lithi ilanga Kulolu thando kunzima bathi abadala isibindi siphekwa nenyongo inkundla nezihlwehlwe nengimthandile wehlulekile ngimthanda ngenhliziyo yami emanxebanxebe lothile kepha yena wayiphula yangibadvele esokeni ingene kulolu thando ugeza izandla kuhle kaPilate ebhayibhelini nami inkondlo ngivele ngashiyela koPhumajarini nabanikazi bayo. Bese ngihlangana nenkanyezi. Ngihlangane noPhumalanga Scott imaterial onkosikazi engakha naye kusasa. Kuyena ngivele ngabona ikusasa kuseni namhlanje. Awu wesuka sambo entokazi ngiyayishelela. Ngilala nje angizile ukuzokushela. Kodwa ngizokutshela uthi wemntana omuntu ngiyakubatela. Yazi uvele wangibheka. Wathi King Majarini wangirada. Bathi mntana omuntu njengenkosi amagcoka ami uthando lakhe enhliziyweni nami idlala amahit. Nama ngiyazi into engizwa kodwa kufanele kuyoguqa lo vuma nontombi yomzulu ekhaya. Hawu kodwa mntana omuntu bese kuyinja ukuvela unginika uthando. Yazi uvele wangihleka. Wathi kodwa ave ngicikoza kamnandi nayibonga. Wathi inkinga ufice mina mntakaximba ngisezweni umuntu ofanele uthando. Wathi ngiyazi ubona lobuhle bami. Balobuhle bami sebusele njengesikhumbuzo songikhumbuza ulanga linye ngaye kanjani eKing Majarini ngilimele. Wathi ubona le nhliziyo yami, le nhliziyo yami ayisakufanele uthando. Kodwa sengiyibiza ngesibonelo senhliziyo edlule uthando. Wathi King Majarini angithandi ukubambezela. Wathi ngoba mina ngimoshekele kakhulu. Kwase kwasala amanxoda lapha kimi uthando kudala lathu. Wathi kumina buzomvela ubuzosiphetha ukuze ngisho ulwazi sasihamba nabo le ndlela. Ngisho ungabuza ontuni bonke bathembisa ukungithanda nokungizeka. Bathi indlela abangithanda ngayo bayichazeka kangcono uma izeka ngenkondlo bavele bangifihlela usiba phakathi kwamagama. EKing Majarini ngilimele. Angisezwele umuntu okumlindele. Ungangibambezeli nje mfwaxi badlulela phambili ukhethe. Dlula ukhethe nampo oma beyingane engakuthusa ukubabona begolile. Ukhetha mfwaximba nawe wazi kahle lo mhlaba ugcwele abazali. Ngiyabona indlela ocije ngayo uthi ekhakini kufuneka umalokazane. Sivele waqhamuka ikhehla langidonsa. Lasikhuluma nami ke mfwajenje. Uvume kanjani ntombi yakhe hambe noza kwenimbo? Ngathi mkhulu yami nembongi nifice egcineni bekumele niqale ekuqaleni. Ngathi bona ozakwethu abangicindezelanga ngabe kudala ngaphumelela. Ngisho ngoba lokufika izimbo kodwa inkondlo yami befike beyivalele endleleni. Ibona ozakwethu abangicindezelanga ngabe kudala ngaphumelela. Kuthule zonke inkinsela ngathi namaciko kuthule ngisho amakhansela. Awakhala umfelokazi. Wathi ngiyakhala ngoba abantwana. Bathi nginokuhlaselwa indlala nenhlupheko njalo ngikhumbula umyeni wami umyeni wami ayisibeke isinto etafuleni. Bathi nginokufika usizi lungisongele njalo luzongikhumbuza ukuthi umufafa kanjani. Bathi anginankinga ke hambani. Kodwa nifeni ngikhonzele ekufeni. Nikutshela ukuthi bakhonzile oKing Majarini abanikazi benkondlo. Bathi abayikhohlwa lento ukufa bawenzayo nebasayixoxela amagwaba bechobana. Bathi banokumkhumbula njalo uMamjiji noMathele. Kanti abalungisi basakhala ngobomvu kwasikhakhana. Bathi anoyitshela le nhlabathi ethi bathi ukuthi ngeke ilanga yomila amahlathi. Kanti nalezi zintuthwane ezintathu ziyonqunywa amakhaya. Awu ngoPrince Mangosuthu Buthelezi. Inkondlo bemeqala isikwasukasukela mase ifuna usixoxela inganekwane. Besingazi ukuthi uvule ngabe wesesefuleni emnyama nanamhlanje. King Majarinda poet. Isidumbu esavuse emalibeni.